Yebo. Asihambisane stokvel. Siyanibingelela. Umboniseni Ndlovu lo. Asihambisane stokvel. Nasi istokfela naluhlelo lokonga. Nilethulelwa Indlovu TV. Lolu hlelo luphethwe iYonganathi Investment. Lolu hlelo ke luyi rotational stokvel. Sidlala uma shayelana imali. Uyabhalisa, masubhalisile, then uthola recruiter abantu abayishumi abazobhalisa ngaphansi kwakho. Masu recruitile abantu abayishumi abazobhalisa ngaphansi kwakho, bonke sebekhokhile, then wena as main person account holder uyaye ube usubuyelwa ama return wakho uma usuthole bonke abantu abayishumi abazongena ngaphansi kwakho. I-minimum amount ye stokfela i-R100 going up. Then mase kuba ne-administration fee ye stokfela okuyi 10% yemali oyifakayo. Uma ufaka i-R100 i-10% izoba ngu-R10. Uma ufaka imali engu-R500 i-administration fee i-10% izoba ngu-R50. Uma ufaka i-R1000 i-administration fee izoba i-10% i-R100. Kule stokfela ke mawungenile nge-R1000 plus ne 10% i-administration fee okuyi R1100. Then abantu oba-recruitayo obafunayo nabo kumele bangene ngemali engu-R1100 ohlelweni ukuze babe ingxenye yestokfela ngaphansi kwegama lakho. Mase bekhokhile bonke abayishumi bonke sebekhokhile, then wena as i-main person yestokfela uyaye ube usubuyelwa ileyo balance kwistokfela. Uma kwi-stokfela se-R5000 uyaye ube usubuyelwa. Uma kwi-stokfela se-R5000 wena uyaye ube usubuyelwa i-R50,000 kubantu abayishumi abasuke bengenile. Umuntu nomuntu oyi-1 uzobe econtributor i-R5,500. Njengokuba usuke wena uvula uhlelo lwe-R5,000 nawe ovula uhlelo ovula i-portfolio yakho ukhokha imali engu-R5,500 kwistokfela, then mase urecruit abantu abazokhokha nabo ama-R5,500 ukungena ohlelweni. Wena owumnikazi we-portfolio, uma bonke abayishumi sebekhokhile wena ubuyelwa imali engu-R50,000. Uma ungene nge-R500 ungena uvula uhlelo nge-R550. Okungukuthi bonke abantu abazongena ngaphansi kwakho nabo kumele bangene nge-R550 ukuba ingxenye yestokfela. Then after bonke abantu abayishumi usubatholile bangena bakhokha i-R550 yabo under igama lakho, then wena as i-main person uyaye ube usubuyelwa imali engu-R5,000 after usuthole bonke abantu abayishumi abazongena ohlelweni. Uhlelo igama lalo asihambisane stokvel. Luyi rotational stokvel. Uyangena ubhalise mase ufuna abantu abayishumi mase uqeda ukubhalisa ukuze nabo bangene under igama lakho to build your portfolio kubantu abayishumi. Uma sebengene bonke abantu abayishumi kwi-stokfela se-R500 wena uzobe usubuyelwa i-R5,000 kwistokfela se-R500. Kwistokfela se-R200 uyangena as ngidemonstrateile la ukuthi mawungenile kwistokfela se-R200 ukhokha i-R220 ukubhalisa. I-R200 imali yestokfela, then i-R20 administration fee,
then masungenile nge220 rand wabhalisa, then uyaye ube usufuna abantu abayishumi nabo abazobhalisa nge220 rand kuhlelo. Lolu hlelo ke liyaqhubeka as rotational stokvel. Abantu abayishumi batholile mase bebhadalile sebekhokhile nabo basuke sebe activated ukuthi bafune ababo nabo abayishumi. Istokfela sihamba kanjalo, uyangena ubhalise uthola abantu abayishumi, nalabo bantu abayishumi bathola babo abayishumi, nalabo babo abayishumi bathole nabo abayishumi, nalabo babo abayishumi nabo bathola abayishumi. Istokfela sizorotate kanjalo, sirotate kanjalo waya. Siyanxusa uxhumana nami umboniseni Ndlovu, ngikhona ku WhatsApp. Mawusungenile as main person ku stokfela, sizovula i WhatsApp group ukuthi bonke abantu batholayo uba add ku WhatsApp group. Mase bebhalisile sebekhokhile bedepositile uba add ku WhatsApp group ukuze nabo babone i progress ye stokfela ukuthi ihamba kanjani. Njalo mawusubhalisile sizovula i WhatsApp group, then bonke abantu ababhalisile abakhokhile bazongena ku group ukuze bakhona ukubona i progress yohlelo ukuthi ihamba kanjani. Asihambisane stokvel, abantu abangene sikwazi ukukhula financially as isizwe esikhona, singa struggleish kakhulu bakwethu. Asisebenzisaneni ku stokfela, asihambisane stokvel. Istokfela siyasiza kakhulu, especially thina bendlu ensundu. Siyasizakala kakhulu ngestokfela. Ziningi izinto esizidinga empilweni, kodwa ngenxa yamandla affordability siyaye singabe sisakwazi ukuthi sifinyelele kulezi zinto esizidingayo. Kodwa istokfela yiso esu number 1 ku community ukuthi sikwazi ukubuilda izinto esizidinga empilweni ngayo amandla estokfela. Asihambisane stokvel. Siyabonga.